athi umuntu wabenganama akayondla ingane akasayondli. Uhlula yini ukuzondlela ingane yakho? Mina ingane yami namhlanje ina-8 years. Baba yayimazi ihlala eNamibia la iduze. Kodwa ngisho ngahlala ngeke ngilisho igama lakhe, kodwa ikhulile na-8 years, ihlakaniphe okudlula yonke into. Ngikhuluma ngabo bonke abazali abangondlelwa iy'ngane zabo bababo. Ngithi kumina abayikhulisa iy'ngane zabo uNkulunkulu uJehova umveli inqandi ngelinye ilanga lezo y'ngane mhlawumbe zoba odokotela zoba abameli. Uyitshele ingane yakho ukuthi mina ubaba wakho engangifuni. Uyitshele ingane yakho ukuthi ubaba wakho wayekuphika. Ungitshele ingane yakho ukuthi ubaba wakho bengafundisha ukungibuka. Emhlabeni kunzima, ayikho into enzima nje ukuphila ngaphandle komzali, ayikho into enzima nje ukuphila ngaphandle kwamama nobaba. Kubuhlungu futhi lokho ngiyakwazi, ngikhuluma talking from experience. Yabo inyembe zigcwele amehlo ngoba mina angikhulanga phambi kwabazali. Abazali bami angibazi. Umuntu owangivala isikhala samama uyedwa, ngeke ngimusho igama lakhe, kodwa noma ngimphoxa ngimbukanisa nabantu, kodwa ngiyohleli ngimthanda ngaso sonke isikhathi. Uma umuntu kufanele ufunde i-appreciation, ufunde ukwamukela isimo kusona, uzame ukuyiqoqa, uyikhumbule, uzazi ukuthi ubani. Asiphuma emakhaya afanayo, asiphile impilo ey'fanayo, kodwa uNkulunkulu usibhekile sonke. Ilokho nje engathanda ukusho. Sibingelela ingane siyacela maqala ungena kuleli khasi lethu wenza ubulungisa ucofa subscribe button le channel yethu ebengenze kwethu-ke lana kwesifazane kuyasho ukuthi-ke kubalulekile ukondla ingane noma ukuyazi ukuthi-ke yena-ke ubaba wayo useduze kodwa akayinaki. Mina-ke nawe-ke mesingathanda ukuthi sihlangane laphana kwi-comment section sizovulwa ukuthi wena uthini ngalolu daba. Khohlwa ucofa subscribe button le channel yethu. Danko.